Kulolu hlelo esilethelwe lona siyabonga kakhulu umphakathi nanokuthi baningi abanye abafowethu lana abanenkinga kodwa ukusukuma nje beyemaklinikhi kubonala kuyinto eyinkinga njengoba siyesibona semaklinikhi ukuthi kugcwala abantu besifazane kakhulu kodwa nje namhlanje konke okufikile ukuthi sosizwa la bonala nabantu besilisa beyinikela noma ukugula kuhlukahlukene kodwa nje kubaluleke kakhulu siyagqugquzela ukuthi nayilindlanga futhi ungaphinde kwenzeke kudane kuvakashelwa nje amadoda nasemakhaya. Kunabantu abadala kuyimanje abangasakhona ukufinyelela ngisho emadolobheni ngisho khona eklinikhi imbalo. So abanye abazobedinga abantwana abasebancane abasebasha ukuthi bebasize. So lo muntu oswe naleyo nkinga isikhathi esiningi uyasizakala uyathola ukusizakala uma ngabe kusondela emphakathini and bayabonakala futhi muthi uthi uyabhekisisa abantu abagcwele abantu abadala kakhulu. Abanye bahamba ngeenduku abanye bahamba ngama wheelchair so kusiza kakhulu ngathi ngaqhubekela phambili.